uphile uphusha uphumelele igama nguPastor ne-channel New Flick kusongo 9 ekuseni ka5 ntambama uma ungumlandeli ungayisensela inamba yangifonela ku-WhatsApp kusongo msombuluko kuya ku-Friday ungifonela awungu-WhatsApp Saturday awungifoneli Sunday awungifonela sesontweni sibheka la uNkosinathi Richard Muthwa 786 ulisawubona Pastor wena ngisacela ubuza la ngabe ngikuchazani uphupha ushaya impembe lena ke shaba ke makugqizwa noma kusinwa umakoti nala singakusho la impempe abanye bathi imfengwane whistle he was blowing a whistle yeah number 1 ngokujwayelekile la uma uphupha impempe uphawu isihlini oluhluma uyishaya ngoba lingakhomba ukuthi kungenzeka umzuzu wenjabulo nentokozo ususeduze uzofika kuwena. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha impempe uphawu oluhle kakhulu uma uyishaya lungabe likhomba la ukuthi kungenzeka kunesiphiwo nobizo lobuprofethi noma ke uzomemezela ivangeli ulethe izambulo okanye nezixwayiso ukuhamba kwesikhathi. uHezekiel 3 verse 18 lapho uthi ke komubi uyakufa nokufa bese uwe ungamxwayisi ungakhulumi ukumxwayisa umubi ngendlela yakhe ukuba umsindise yena lowo omubi uyakufela ke ezonweni zakhe kepha igazi lakhe nolibiza izandleni zakho. 3 kuyenzeka uma uphupha impempe kubophawu esithatha njengoluhluma uyishaya olungasho ukuthi kungenzeka kukhona isexwayiso uzosijulisa maduze noma ikhona inkulumo ozoyenza maduze. uMahebheru 11 verse 7 ngokukholwa uNoah exwayisiwe ngezinto ebezingakabona esaba uNkulunkulu wakhe umkhumbi wokusindisa indlu yakhe okungakho walahla izwe waba indlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Kanti uJeremiah 6 verse 10 ngiyakukhuluma kubani ngifakaze kubani bezwe na bheka izindlebe zabo azisokile abanakulalela bheka izwi laNkulunkulu seliyihlazo kubo. Kanti ke 4 ngokwesinto uma kwenzeka uphuphe la impempe ngabe uphawu luhluma uyishaya olungasho ukuthi kungenzeka kunalobizo noma ke isiphiwo sobungoma noma ke sokusiza abantu futhi wembethwe wena yileli dlozi lomlosi yabona. Okay yebo siyabonga.